So you requested him to bring both clothes to change as well as toiletries, is that correct? Ngako ke wamcela ukuthi akulethele impahla zokushintsha kanye nento zokugeza. Kunjalo? Yeah. Why ngayithenga ngisho edrobheni Nkosi enkantolo? Ukuthelezi uyangazi ngifaka size wani. Yes, he would. He could have. He could buy them even in town for me because Utelesi knew me well. He knew what size was I wearing. But you are saying in the same breath that the clothes were at Freedom Park where you were staying with Lebuhile. Kodwa phezu kwaloko uthi ke wena khona lapho uthi ke wena impahla zazise Freedom Park zazolethwa uLebuhile. Ngisho njalo Nkosi enkantolo. That's what I'm saying, my lord. So when you were speaking to Mr. Jack Buthelezi to bring you clothes, were you basically suggesting to him that he should buy you clothes? Manje ngenkathi uthi kuButhelezi akulethele impahla. Ngabe wawenza isiphakamiso yini kuyena ukuthi akuthengele impahla na? Nanze angaze siphansi Nkosi enkantolo ukuthi ukuthi uma uLebuhile ngingamtholi efonini ukuthelezi fanele athenge impahla nginike nqobo. I was making a suggestion, my lord, that if I won't get hold of Lebuhile on the phone, Buthelezi should buy me clothes to wear. But after speaking to Mr. Jack Buthelezi, you did speak to Lebuhile according to you. Kodwa ke emva kokuthi usukhulume nomnumzana Jack Buthelezi wakhuluma noLebuhile ngokusho kwami. Nkosi enkantolo ngiqala ukukhuluma ngokuThelezi. Kwasekuthenga uLebuhile. My lord, I spoke first to Buthelezi and then last Lebuhile. Yes, that's what we are saying. Yeah, sisho njalo. Now, did Lebuhile also come to Rustenburg town Manje ke on the uLebuhile 13th of July 2020? uLebuhile naye uzile edolobheni na ngomhla zing-13 kuJuly 2020 na. Ufikile. She arrived. And did Mr. Jack Buthelezi see her? Umnumzana Jack Buthelezi wambona na uLebuhile. Wambona ngithi ayengamazi. Wambona. Wayengamazi. Ukuthelezi mayephuma lesikhathi ngikhuluma naye ngithathe impahla. He did see her, but he did not know her. Yes, but Because after speaking to Buthelezi, and then I took the clothes. uLebuhile angena ngemotweni wamalanga imoto yayo mayivula wamalanga ngathatha impahla wasehamba. Lebuhile, even though Lebuhile did not get into the vehicle, she just stood over there. I took the clothes and she then left. you say that was after you had spoken to Mr. Jack Buthelezi. Loko kwenzeka ngemva kokuthi usukhulume nomnumzana Jack Buthelezi. Ukumukela impahla. That's now the receiving of the Yes. clothes. Yes. Yes. Hansi sasikhuluma nokuThelezi la uLebuhile uyeza naye. Ngithatha impahla uThelezi uyaphumisa yavalelisa ngoba papa ejahe khona. Look, this is the scenario. I'm talking to Buthelezi. Yes, Lebuhile approaching. I take a receipt of the clothes. Then Buthelezi bids farewell because he was rushing somewhere. Yes, because this point that Lebuhile came with the clothes, that you received the clothes from her, is not mentioned in Mr. Buthelezi's evidence. Leli phuzu lokuthi ke uLebuhile weza neimpahla wazemukela wena kuLebuhile. Akalisho la uButhelezi ukufaka simbala. Akalisho. Nkosi enkantolo uButhelezi wakhuluma la elethwe nguye umshushisi phambi Nkosi enkantolo akaze ngemlethe uButhelezi phambi Nkosi enkantolo. My lord, but Buthelezi was testifying here, having been called by the prosecution. I did not bring Buthelezi here. Yes, it was not put to him. Kodwa ke akuzange kushiwo kuyena. Kusho yimi mhlamba noma nguye umshushisi phambi kwekhotha. Put to him by who? By me Yes, or by you? by your legal representative. Ummeli wakho mhlawumbe.
naye umsheshisi akaze ngimuze embuza lapho. Even yourself, Councillor, I did not hear you asking him about that. Anyway, moving on, we are now at the stage where Mr. Jack Buthelezi is in the vehicle with you. Asiqhubeke-ke wentazi, sesiqhubekela ngenkathi-ke uJack Buthelezi enawe enqoleni. If we look at page 67 of his evidence on the 5th of March 2023, Ake sibheke-ke ekhasini 67 ngomhla on the 5th of 5th of September 2023, page 67 Ekhasini of the 66. transcript. khasini 67. He testified as follows, Mr. Buthelezi, at line 2. He just continued to explain without being interjected to, or perhaps without stopping. He just continued, unfolded to explain to me. Buthelezi la kulo muqa uthi uvese nje waqhubeka eqhaza ngaphandle kokungena olimini noma kuphazanisa ngaphandle kokuthi futhi astophe noma eme uvele waqhubeka echazela mina. Is that correct? Kunjalo yini lo? Or what is your comment? Noma wena kuthini ukuphawula kwakho ngale mpendulo ngale nkulumo yakhe? Ngisacela ukungiphindela mina ngizwa kahle ukuthi yimi engachaza ukuthi angizwa kahle ngicela nje ukungiphindela. If it may be again repeated to me, I don't follow very well. Yes, Are you but, suggesting that it's me who said it to Buthelezi or? yes, but by all means, we are on page 67 of the proceedings of 5 September 2023. Kulungile sokuchazela wentanzi sisekhasini ngithi u67 Yeah. kule nkulumo eyakhulunywa ngomhla zing5 September ngonyaka ka2023. Mr. Buthelezi testified as follows. Maybe we should start on page 66, Buthelezi owayefakaza echaza. line 19. Ake siphindele emva kancane sicale ukuchaza kukaButhelezi ukuthi wachaza wathini ku page 66 Line 21. la kulo muqa number 21. Mr. Buthelezi, he did explain that he was arrested, and he proceeded to explain further as to why he was arrested. Uyachaza ke uButhelezi uthi uye wachaza inkulumo ekhulunywa nguButhelezi ngiyamcaphula. Uye wachaza ukuthi uboshiwe waqhubeka wangichazela nokuthi kungani eboshiwe kusho uButhelezi. Yebo ngoba nguye inkosi enkantolo ngibuza ukuthi uboshwele. Yes, my lord. He's the one who asked me as to what had you been arrested for. Did you tell him that you were arrested for the Rustenburg case for possession of ammunition, as well as for the case pertaining to the murder of Mr. Senzo Meiwa? Wamtshena yini wena ukuthi wena uboshelwe icala laseRustenburg eliphathelene nokutholakala neinhlamvu kanti futhi nokuphathelene ke nokubulawa kukaSenzo Meiwa? Ngakutshela inkosi enkantolo. I told him, my lord. Yes, thank you. Now, if you look at page 67, line 2, Mr. Buthelezi testified as follows. He just continued to explain without being interjected to, or perhaps without stopping. He just continued, unfolded to explain to me. What is your comment? Ubese uyaqhubeka uButhelezi umechaza wathi uqhubekile engichazela ke engaphazanyiswa elokuchaza ngaphandle kokuthi eme lokuchaza kusho uButhelezi uthini kulo?
Nkosi enkantolo angidela ungibuzile mina ngiyamtshela ukuthi amaphoyisa athini kimi ukuthi amaphoyisa athini kimi ngitshele ngamaphoyisa. My Lord, due to that, he asked me, and I explained to him as to what did the police say to me. I was telling him about the police, what they said to me. Yeah, but he says you explain without being interjected Kodwa uthi or yena wena without stopping. uchubeke ngaphandle kokuphazanyiswa kuloku uchubeka kusho uButhelezi nangaphandle ungemi nokuma. Nkosi enkantolo uma uButhelezi efika emethi intanzi ubosholweni fanele ngimtshele yonke into ukuthi amaphoyisa athini mina. My Lord, if Buthelezi arrived where I am and asked me, Ntanzi, what had you been arrested for? I should narrate to him or tell him as to what the police said to me. Now, when you look at page 68, Uma ubheka ekhasini lika 68, from the first sentence, it says, when he started relating to me about that matter, in the previous case, references made to the Phosphorus case, the Senzo-Mewa matter, he says, he turned away from me and he started crying and, look in the direction or the opposite direction. What is your comment? uyaqhubeka uButhelezi uthi uma ke esengichazele ngilandisa ngalelo cala usho icala langaphambilini lika Senzo-Mewa uthi ke ubesike uyaphenduka uyamfulathela waqala ukukhala uthi Yeah, uqinisile wangitshela ngamtshela ngamaphoyisa ukuthi amaphoyisa ngithi kutheza amaphoyisa athi mina ngabulala uSenzo usho amaphoyisa hayi mina. yes, he's telling the truth because I'm telling him what the police said to me. I said the police alleged that I killed Senzo. That's what the police said, not me. Yes. And is it correct that as he testified that you started crying and you look in the opposite direction? Kuyinjalo yini ukuthi njengoba efakazile ukuthi uma sowuphendukile wabheka ke ku direction ngamagama wami flathead ubese uqala ukukhala. Nkosi enkantolo noma sengingasazi noma ngangifulathela ngisakhumbula kahle nkosi enkantolo. My Lord, even though I cannot remember so well whether I turned away to the opposite direction, I cannot remember that so well. But is it correct as he testified that you started to cry? Kodwa kunjalo yini wentanzi ukuthi njengoba efakazela ukuthi bese uyaqala uyakhala. Nkosi enkantolo ukhuluma iqiniso ngoba vele ubengazi ukuthesta ngisumuntu ohamba indlela ero nkosi enkantolo. My Lord is telling the truth because Buthelezi knew me that I'm not a person who take the evil path. If you look at page 67, Uma ubheka ikhasi lika 67, at line 18 in the middle, Mr. Buthelezi said, I then took out 500 rand from my pocket and I gave it to him. He took the 500 rand and then turned away from me and he started crying. And that was the last that I saw of him. I then left. That is how we parted our ways. uthi uButhelezi lana uma echazela inkantolo uthi ngase ngikhokha u500 wamalandi. Ukhokha ke esikhwameni sami. Ngamnikeza. Wawuthatha lo 500 wamalandi lo. Wayesephenduka
uyaqala ukukhala. Uyachubeka ke uthi ngaqina lapho kumbona ke sehlukana ngaleyo ndlela. Yeah. Yes. So what he testified is correct. You confirm his testimony. Lokho akusho ngobufakazi bakhe lana kunjalo kuyiqiniso. Uyaqinisa? Njengoba ngithi ukuthi ngakhala ngoba na uThelezi ngangimtshela mina lento azangibuza zona angizazi manje nalezi indawo abangikhomba kuzo angizazi. As I said, yes, I confirm that I did cry. I did say that what in Nalezi indawo lezi amaphoyisa engibuza ngazo ngikhuluma sixoxa noThelezi angizazi ezinye. I even said to him that even the places or stroke scenes that the police are asking me about, I said to Buteles, I do not even know those places. Nabantu engibuzwa ngabo angibazi. Neither do I know even the people that I was being questioned about. Thank you. Can we then move on to another topic, Ngibonge ke Ntosi, asiqhubekele kwesinye isihloko, Mr. Ntanzi? kwesinye isihloko Mnumzane Ntosi. And that is the evidence of Constable Sizwe Zungu, Ake sibhekele ubufakazi bephoyisa uConstable Sizwe wakwaZulu. we are going to refer you to certain portions of his evidence and invite you to comment. Ngizo ngengxenye esithize zobufakazi bakhe. Bese nginikeza isimemo ke ukuthi uphawule ukuthi uthini. Ngakushileyo. Now, in this regard, we wish to refer you to the proceedings of 7 September 2023, page 8. Ngizokuthatha ngiseke ebufakazini bakhe abethula ngezi-7 zikaSeptember 2023 ikhasi lika-8 la. And just by way of background, Constable Zungu testified that on the 26th of October 2014, Ukunikeza ke ikamuva lalolu daba uConstable Zungu ufakaze ukuthi ngomhla zi-26 ku-October 2014 he went to Basotho Hostel in Vosloorus at the invitation of Gwabini waya ehostela laseBasotho Gwabini Zungu. lapho ke ayemenywe khona ke uGwabeni Zungu. You do know Mr. Gwabini Zungu. Uyamazi lo mnumzane uGwabeni Zungu? Yebo ngiyamazi. Yes, I do. And he testified that he met with Makosonge Zungu from Rustenburg. They met at the Carlton Center and they proceeded to Basotho Hostel. Ufakaze wathi ke wadibana lapho noMakosonke Zungu wase-Rustenburg. Badibana ke base ke beya ke which hostel? Basotho Hostel. Base beya beqonda ke beSotho Hostel. Is that correct? Kunjalo? Ngiyakuzwa lokho umfundela kaFamba kodwa mina ngangingekho nje. I hear what you are reading out to me, but I was not present, isn't it? Do you know Mr. Makosonge Zungu? Uyamazi yini umnumzane aMakosonke Zungu? Yebo ngiyamazi. Yes, I do. And he says, after their arrival at Basotho Hostel between 2 and 3, there were other people from back home. Uthi ke uthena ke uma beqeda ukufika ehostela laseBasotho phakathi kwesikhathi sika 2 kuya ku 3
khona abanye abantu. And he says he could not remember all the people who were there from back home, from the home village. Uthe ke akasabakhumbuli bonke abantu ababekhona ababedabuka ke ekhaya. Now we're going to refer you to the proceedings of 7 September 2023, page 8. Sizokhuluma ke ngale nkulumo ela ku page 8 yange 7 sika September 2023. Line 3, Sibeka umugqa wesithathu. Mr. Zungu testified as follows. Okay, because I could not remember all of them because I was not staying in the villages back home. I was staying somewhere else. Gwabini would then remind me, this is so and so, and this one's name is so and so. Uzonge ufakaze wachaza wayibeka ngale ndlela. Wathi kulungile. Ngenxa yokuthi bengasabakhumbuli bonke. Ngenxa yokuthi ngangahlali emakhaya noma ezabelweni. Ngangihlala ndawana thize. Ugwabini kwathi ngeke ukuthi angikhumbuze ukuthi lona usibani ba. Lona igama lakhe usibani bani. Okay, if I remember well, the person or the people that he reminded me of was says Gaza and Mafika. Waqhubeka But uZungu the person that I knew very well was Muzi. waqhubeka uZungu wachaza wathi uma ngikhumbula kahle impela umuntu engakhunjuzwa ngaye ukuthi ubani kwakuGaza kanye noMafika. Kodwa ke umuntu engangimazi kahle impela uMosi. You are known as Mafika, is that correct? Wena waziwa ngalika Mafika. Kunjalo? Yeah, begama ngathole pole. Yes, it's a name that was given to me ibhola lezinyawo Yeah. at soccer. And you are commonly referred to by that name, is that correct, of Mafika? Kana ngokujwayelekile ke ubizwa ngalelo gama lika Mafika. Kunjalo? Mangizothiwa ngokujwayelekile ngoba umama kangibizi ngaleli gama mina baba kangibizi ngaleli gama. If you would say commonly, my mother doesn't call me by that name, neither do my father call me by that name. Yes, but outside of your parents' circles, your friends and acquaintances refer to you as Mafika. Ngisho ngaphandle kwabazali bakho abangani nabantu abakwaziyo bakubiza ngalika Mafika. Yebo nkosikazi. Yes, my lord. Now, your evidence is that you don't know Constable Zungu, is that correct? Ebufakazini bakho uthi wena kawumazi uZungu. Yebo nkosikazi. Yes, my lord. Now, how would Constable Zungu have known that you are also known as Mafika? Wewe uzokwazi kanjani ke uphoyisa uZungu lo constable ukuthi wena waziwa futhi ngelika Mafika? Nakho nje khona manje ngitshela ukuthi uGwabini watshela uZungu ukuthi nangu Mafika. Kusho hambo kwase enkantolo. Yes, it's right here. You just informed me that it is Gwabini who informed Zungu that I am Mafika. Mina uZungu kwase enkantolo ngimazi. Ngiqala ukumbona mangena lapho. But as for me, my lord, I do not know Zungu. I just saw him for the first time when he appeared here in court. Then on page 9, Asiye ekhasini lesishagalolunye.
At line 9, Constable Zungu says accused 2 is Mafika, accused 3 is Gadla, accused 5 is Nkani. Sizwe la kulo mugqa wesi9 uZungu uthi umangalelo wesibili uMafika, umangalelo wesithathu uGadla, umangalelo wesihlanu uNkani. And then at line 12, he testified as follows. Whilst we were seated, accused 5 then requested a certain gentleman to ask me to just give way because I was parked right behind him so that I could just reverse. I did that and I went back inside. Kulo mugqa la awufundayo caphuna uthi uZungu wathi kulungile sisahlezi lapha umangalelo wesihlanu wangicela ukuthi wacela ukuthi umlisa uthize This 5 then requested a certain gentleman to ask me. Umangalelo wesihlanu wacela umlisa othize ukuthi angicele ukuthi ngimvulele indlela ngoba ngangibhake ngaqonda ngqo emva kwakhe ngqo. Then Ukuze akwazi ukureverse. then, Ngakwenza lokho ngase ngiphindela phakathi. then at line 19, we asked him as to what type of vehicle was accused number 5 driving. He then responded as follows at line 20. Constable Zungu says it was a grey Polo hatchback. Ngase ngiyambuza ke ukuthi ke hloboni yenqola ayihamba ngayo noma ayidrive. uZungu waphendula ngokuthi kwakuyipolo egrey ye-hatchback. Do you have any comment? Khona ufuna ukuphawula kulokho? Nkosenkantolo imoto yamsolo hlana angizazi nkosenkantolo. Ngiphindele futhi. Imoto yamsolo hlana angiyazi. Imoto ka-accused number 5 lo bhala. Umangalelo wesihlanu. Yeah. Sinyabuza. My Lord, I do not know accused number 5's car. Ngiphinde naye uZungu mina ngimazi because ngicela umbona mina ngene lapha khona. And I'll say it again, that neither do I know Zungu. I saw him for the first time when he came into this court. Ngisho ngaphandle nkosenkantolo azange nje sasadibana. Ngisho emakhaya ngimazi azange sasadibana mina noZungu. I mean, even outside there, we never met. Even at the villages, we never met at all with Zungu. We'll get to a portion where he says his grandmother is from Ntanzi family. Sisofika kule ngxenye la asho khona ukuthi ugogo wakhe uvela emndenini wakaNtanzi. Okay. Okay? Now, do you have any comment as far as that is concerned, that his grandmother is from the Ntanzi family? Kodwa ke ngibuza. Unako ungaphawula ngalokho ukuthi ke ugogo wakhe uvela kwaNtanzi. Nkosenkantolo nakuqala ngasho lapha phambi kwekhotho ukuthi mina ngalo ukuthi ugogo wakhe kwaNtanzi. Mina ngimazi lo gogo ukuthi ugogo wakhe angimazi. My Lord, I said even before that I will not deny what he says, that his grandmother is from Tanzi's family, because I don't know that grandmother of his. Ngoba ngisho umkhulu ozalo baba mina ngimazi. Even a grandfather that gives birth to my father, I don't even know him. If you look at page 27 Asibheke ikhasi lika 27 of the proceedings of 8 September 2023, lokuqhutshwa okukhulunywa kwecala ngomhla ka-8 September onyakeni ka-2023.
Yeah, maybe if we can just start at the previous page 26. Mhlawumbe kungenani asiqale ke ekhasini elandulela leli ikhasi lika 26. At line 19, during the cross-examination of Mr. Ramusepeli, Qale lapho ke umnumzane Ramasipele ebuza khona umbuzo. the following proposition was put to Constable Zungu, Mr. Ramusepeli. Now, accused 2, because I will chop and change with respect to accused 1 and 2, but accused 2 himself says he doesn't know you in total. He has just seen you here yesterday in court. Constable Zungu responded as follows. If that was said or was coming from accused 3, 4, and 5, I would have agreed with you, okay? Where I was born or back home where I was born, he is Ntanzi. Then he continues on page 27. So he's from the Ntanzi family and my grandmother is from the Ntanzi family. Okay, umnumzane Ramasipele la ubeka isiphakamiso uthi manje umangalelo wesibili uthi ngizoguquguquka maqondana nokubiza abamangalelwa owokuqala nowesibili. Kodwa ngizothi ke umangalelo wesibili yena eqobo lwakhe uthi akakwazi wena lutho kwasanhloko kusho Ramasipele. Uthi uqala ukubona nje izolo la enkantolo. Yebo Nkosi enkantolo kunjalo. Bekangiqala vele ngibona lapha ecourt mayengeka. The response, my lord, that's now regarding the prepositions supposedly made by Mr. Ramasipele. The response from the accused is, yes, my lord. He was telling the truth. It was my first time to see him in court. Then I'll proceed to interpret Zungu's response, my lord. uZungu ke waphendula wathi uma lokho ngabe kwaqhamuka kumangalo wesithathu wesine nowesihlanu bengizovuma uthi kulungile lapho engazalwa khona noma emva ekhaya lapho engazalwa khona unguntanzi. Yebo Nkosi enkantolo enkulumo kaZungu le. Ukuba uZungu mina ngasikose kodwa fanele angitshele isigodi sami. Okokuqala ukuthi ungazi kampela. Angitshele isigodi sami njengamanje ngale eqaleni uthi ukwabona wamkhumbuza mina. My lord, yes, if Zungu knows me, he should first tell me my district or village where I come from. Manje uthi ngale utheni? Ngale eqaleni ngifundele inkulumo ukuthi uGwabini owamtshena mina ukuthi ngubani. But instead, initially, a record has been read to me that it is Gwabini who told him as to, or who introduced me to him as to who I am. No, who reminded him. Uthi cha, mtshena umkhumbuzi. Ngoba vele akangazi. Due to that, he does not know me. Then still on page 27, Constable Zungu says, by birth, he is from Beth Ntanzi family. Uyaqhubeka uZungu la ekhasini 27 uthi ngokuzalwa ngokuzalwa uzalwa kaNtanzi emndenini wakaNtanzi ngozalo lwakhe. Mina ngingowabadala. I am Ntanzi. Right, if we can then continue with his evidence on page 10, Uma singaqhubeka ke ngobufakazi bakhe asiye ekhasini leshumi. still during the proceedings of 7 September 2023, Kwakukhulunywa ke ngezi-7 zikaSeptember 2023. Constable Zungu testified as follows, line 1. Ufakaze kanjena ke uZungu. The other incident that I remember, it was the time when Nkani had already left. We were seated there with the others and we had now run out of liquor and we drove an Uno that I think was red. Pardon me, Counsel, which line are you reading? Oh, first line.
Yes, the first line up to the end of that paragraph on page 10. Thank you. Wow, uZungu wakhuluma wathi esinye isehlakalo engisikhumbulayo kwakungenkathi unkani esehambile sasihlezi kanye nabanye sasisiphelelwe ke amanzi amponjwana sasisiphelelwe utshwala sahamba ke ngeuno sadrive ngeuno uma ngikhumbula kahle yayibomvu. Yes. We're just trying to show you a picture of that Uno that he says it was used to go purchase alcohol. Sozama ukukhombisa ke isithombe saleyo uno athi yasetshenziswa ukuhamba kuyothenga utshwala uthi uno ebomvu athi basabheka lapha lonqondo mshini ukhombisa. That is the vehicle that he identified. Ile nqolo ke ayichasile. Le? Yes, This one. yes. Okay, yes. Okay, I hear that. Do you have any comment? Phawula uthini kulo khona ngaphawula. Kusho uZungu mina angithi angikho lapho kulesa sithombe nakulowo moto futhi angikho. That's what Zungu says. Look, I'm not in that picture. Neither am I in that vehicle. Nendawo le abakuyo ngiyazi. I don't even know the place where they were at. Yes. Then he continues as follows. Uyaqhubeka ke At line 6, Mr. Zungu, umuqa wesithupha. if I remember correctly, it was accused 2, accused 3, and the other one was the driver of the vehicle. We went to Tops. There was a certain shopping center there. The others, if I remember well, they bought liquor. We then went back to the hostel. uZungu uyaqhubeka ufakaza ukuthi uma ngikhumbula kahle ngokuyiqinisa correctly uthi kwakuwumangalelo wesibili nowesithathu kanye nabanye lo munye oyedwa wayengumshayeli wale nqola sahamba saqonda eTops kwakukhona ke i-shopping center thize lapho laba abanye uma ngikhumbula kahle bathenga utshwala sase siphindele emuva ehostel. Mawukuthi mhlambe ngizwa kahle phambi kwekhoti lenkulunyela ekhulunyala. Uthi uZungu nami ngangikhona ngikuphi lapha mina wanase isithombe 1 2 3 beyilo muntu ovele eceleni engambona. Sithi mina ngikuphi lesi sithombe. If I follow well what is being said here, Zungu implies that I was also present. But here is a picture, my lord, in front of you. Where am I there? Yes. Even there's someone who appears likely who cannot be seen there. Because I'm not even in the picture. Ngoba Nkosi enkantolo uZungu la mangikhumbula kahle. Ungene wakhomba lo yamuntu etepisi eNev wathi yini. Babuya bamtshela bameli ukuthi ubani. Because if I remember well, my lord, Zungu came in here. He pointed out that person over there was wearing a navy cap and said, it's me. Babuya bamtshela. Bamtshela bameli ukuthi lo yamuntu ubani. Ngoba mina ngangisho vele nakummeli wami lo yamuntu lo yakusemina ngibazi nalabantu laba bamle moto le. That's when even the counsels, defense counsel, told him as to who was that person. Because ngoba wena wawungekho. Angikho vele nale ndawo abakuya ngiyazi. Because I was not even there, was not present. I'm not present there. Neither do I even know the place where they were at. Yes, but as you mentioned in cross-examination, he did correct himself and said that photo it's not clear enough
that we refer to is photo 47 of Exhibit S. Now, we were in the process of referring you to the response of... Sorry, before you come to those particulars, you say it is photo 47. Yes, photo 47, Of which date? Exhibit S. Exhibit S. When was it taken? The metadata, in other words, what does the metadata say? 26 October, 26 October 2014. 2015. What time? We'll have to check the metadata. And the location? It doesn't state the location. Yeah, but is it in Lower Houghton? Can you see the buildings? Are they township scenes or what? No, fine, you check that because Yes, we'll check the metadata. I'm interested in that. Yes. Okwakhulunywa ke madoda ukuchaza ukuthi umshushisi noma ke ummeli wenkantolo ephakeme ummeli umbuso uyachaza ukuthi ke isithombe lesi sasikhuluma ngaso isithombe unumber 47 esitholakala ke emaphepheni awubufakazi isiqephu S umebuzwa kuthiwa ke isithombe lesathathwa ngomhla zim-26 ku-October onyakeni ka-2014 isikhathi uthi usazosibhekisisa isikhathi abone ukuthi sathathwa ngasiphi isikhathi indawo location nayo ayikhombisi usazobhekisisa lapha abheke ukuthi sathathwa kuphi nendawo lesithombe. Now, if you can turn to page 73, ake sibheke ke ekhasini lika-73 the proceedings of 8 September 2023, okukhulunywa kweqala ngomhla zingo-8 kuSeptemba onyakeni ka-2023 during the cross-examination of your counsel, Mr. Ramusipil of Constable Zungu, ekuphekweni ngemibuzo phekwa uconstable iphoyisa likazungu at line ummeli umnumzane Ramusipil, Ramusipile. yes, at line 9. Now, I do not want to dwell on this because it speaks for itself. You may be referred to Exhibit S. You remember the pictures that you were shown yesterday where you were identifying certain persons. Whatever may be shown to you again. If we can start with photo, it's page 47. Says this is not. Yes, if you recall yesterday, there is a person not in the front of the picture, but the one with the colors blue and he's bending, so the face is not visible. Yesterday, you identified this person as accused number 2, correct? Then at line 19, Mr. Zungu, or Constable Zungu, responds as follows. I did not say that it is him because I did not say that he is not. You cannot see him clearly. The person that I mentioned, I said it is accused 3. If you say that person is accused 2, but if I got to base it on your knowledge, but I say that I could not see clearly as to who that person was. Wesiqale la ebuza khona umnumzane Ramusipile ethi okwamanje angifuni ukuhlala kakhulu kuloko ngoba lento iyazichaza yena ngokwayo. Uyaqhubeka uthi uma ke ungakhonjiswa ubufakazi isiqephu S
uyakhumbula ukuthi lesi sithombe okhonjiswe sona izolo lapho ukhona ukwazi ngayo abantu abathize leso sithombe wasithi mhlawumbe-ke ungaphinde usikhonjiswe futhi uma singaqala ngalesi sithombe wayesesho athi ngisho upage number 47 wathi uma ungakhumbula izolo kunomuntu laphaya lo muntu ungaphambi kwalesi sithombe lo onemibala ehlazo kwesibhakabhaka blue and lowo muntu uma umbheka ugobondele so ubuso bakhe abubonakala wayesethi izolo lowo muntu uye wamazi njengommangalelo wesibili kunjalo yini uye wathi uyamazi ungummangalelo wesibili uZungu waphendula ngokuthi angizange ngithi uyena futhi ngoba angizange ngithi futhi akusiyena ngenxa yokuthi akabonakali kahle ngokucacileyo uthi umuntu engemshilo engikhulume ngayo ummangalelo wesithathu uma uthi loya muntu ummangalelo wesibili kodwa mina uma nginceka kuwena ngifunda njengoba kunjalo ngazi noma kuyavisisa uma nginceka kuwena kuloko kwaziyo ngizothi mina lo muntu angemboni kahle ngokucacileyo ukuthi ungubani lo yamuntu ngabe mase uZungu uthi angimboni lo muntu ngokucacileyo kulesi sithombe ukuthi ungubani. Yes. Let's just complete the rest of the proposition by Council Mr. Ramusipini. Awuthi siqedeleke inkulumo kaMnumzane Ramusipini aseqhubeka impheka ngombuso. Ramu, it's Ramusipini. Oh, sorry my lord, I was reading It's it a as tapping error, yes. Is it a Ramo? Yes. The O. Sir, we are not, there's a proposition by Council Mr. Ramusipini. Sir, we are not talking, nothing about this. It continues on page 74. No, nothing about this picture and the persons that are there. I'm going on your testimony yesterday, and if you are mistaken, as you said no, I was mistaken. I did not say it is accused too. I will accept that, but do not push it to me. Then Mr. Zungu responded, I will say that I made a mistake. If I said it is accused number 2, it is not clear to me. Uqhubekile ummeli wathi akumina ngikhulumayo angazi lutho ngalesi sithombe mina usho ummeli nalabantu abakhona laphaya mina ngilandela ubufakazi bakho ngayizolo usho njalo kuZungu and uma wena wenza iphutha and shona njalo ukuthi ngenza iphutha angizange usho njalo ukuthi ngenza iphutha kuyena ummangalelo wesibili ngizokwamukela lokho ungathathi le nkulumo ke bese uyichedizela kimi noma uyilahlela kimi wayeseqhubeka uZungu waphendula ngokuthi ngizothi ngenza iphutha uma ngithe ummangalelo wesibili kimina akucacile kahle. What is your comment? uPaulo uthini ngayo yonke lo nkulumo? Mina Nkosi enkantolo impendulo yami uZungu ngesikhathi engene lapha eboxini elidwa umshushisi akananazanga akangabazanga wathi manje icourt ngqo wathi mafika lo walibeka nje mbaba lapha ecourt. My lord, my response is when Zungu was standing in the dock being led by the counsel for the state, he did not hesitate. He put it emphatically clear and said,
That is my fee. Yes. maye sebuzwa ngummeli wami kulesi sikhathi eseqala ini esetshintsha nommeli wami angimtshene ukuthi isithombe lesangisazi nendawo angikho nakule ndawo yesithombe shuthe kuyi angikho futhi ayikho into engidimisa nalesi sithombe lesi. But when he was now being cross-examined by my representative, that is where he then started to change. It's because I had already told my representative, my legal representative, that ukuthi angikho lapha nesithombe angisazi. that I'm not in that picture. Neither do I even know that picture. Scott, please, Monot. Earlier on, the court asked about the metadata for this photo on page 47, Exhibit S. We have accessed the metadata. I'll just first show it to counsel. Awumshushisi ukuchazela nje inkantolo ukuthi ke inkantolo ifuna imininingwane ecacileyo ngalesi sithombe phecelezi ngoluka George kuthiwa metadata imininingwane ephathelene nayo ukuthi isithombe sithathwe ngezingaki isikhathi kuphi nendawo. Kusakhonjiswa ke abameli benu ke madoda leyo mininingwane. If it carries the blessing of counsel, we can then put the metadata on record. Can I just ask a minute? My client wants to have a look at the document. Just 1 minute. Wayechazela umshushisi ukuthi uma benganankinga abameli ke singayifunda le mininingwane siyifake ku record. Kodwa ke omunye wabameli uthi uthanda ukuxoxisana ke noma ngale bammeleyo uyathanda ukubona ke. Thank you, my lord, for the court's indulgence. Yes. We'll then put the metadata on record. The date and time is 2014, 10/26 at 15:29:27. The equipment make used to take the photo is a Samsung. The equipment model is GT E2222. Then it says created 24/10/26/21/5801. Modified
2014/10/26/1529. 2014. Then access 2015-02-06-0000. If we are all agreed, my lord, we can hand it up as Exhibit S, photo 47, then in brackets A. Okay. Uyifundile ke yonke imininingwane mshushisi eyifaka ke erekhodini echaza konke ngokugcweleyo ukuthi ke lesi sithombe sathathwa ngo-2014 ku-October 2026 ngesikhathi sika 29 minutes past 3 ntambama kufakwe nama-second ke lana 27 second emva kuka-29 minutes. Kuyachaza ukuthi sithathwe ngohlobo lwe-Samsung. Imodel yakhona ibhaliwe nayo izinombolo zikhona. Abameli beni basibonile zithi 22, i-2222. Kuyasho ukuthi yase idalwa yonke lento ke yakhiqizwa ngezinombolo ezithi 24 uyazibheka na umntazi. Kuyashiwo izinombolo nazo zikhona la abameli beni bazibonile le inombolo. Uyifunde yonke le mininingwane njengoba injalo ukuthi lento yaseyifinyeleleka ngomhla ka-6 kuFebruary 2015. Uthi uma kungenankinga ke ungamukela leyo mininingwane yethulwa enkantolo. My lord, if one looks at the exhibit list on page 23, item number 10, it's a USB containing downloads of accused number 3's phone by Sergeant Mabasa. So the downloads have already been handed up now. Uthi uma kungabhekiswa lapha ke ubufakazi obuthize lapha obushilo i-USB eyamukelo ephethwe ama-downloads koqingo lukamangalelo wesithathu ila downloadwa ke nguSergeant Mabaso. Can we take the long adjournment at this point? Okay.